Wena wendlovu bayethe Zulu omuhle kakhulu kuyishwa ukuthi abacindezeli nababhali bomlando bakhe isithombe okungesona ngenyanga kaMandulo ikakhulukazi ngosuku lomhla zingama-28 kuMandulo. Njengoba sazi sonke lubungazwa minyaka yonke lubizwa ngosuku lomkhosi weLembe. Abantu base-Afrika ikakhulukazi thina amaZulu siyazi ukuthi ayibungazwa into embi nebuhlungu, futhi awukho umkhosi ongenziwa kubungazwe ngawo isigameko esibuhlungu nesehlo esehlayo. Umhla zingama-28 kuMandulo akufanele siluthathe njengosuku lwemikhosi nemigidi, kodwa luyusuku nesikhathi esibuhlungu nesinzima, isikhathi sokukhala nokulila, ngoba ngalolu suku ngo-1828 kwahlaselwa kwabulawa isilo sakwaDukuza iLembe. Empeleni singabuyela emumva ngamehlo engqondo ngalezi zinsuku kwakuqhuma isililo kuduma izihosha kulo lonke elikaMthaniya, njengoba laselimshonele emini uZulu ngokubulawa kweLembe. Ngakho-ke uZulu wayemanxeba-nxeba esemanzini. Isitha kuphela esingasina senze imigidi nemikhosi enhlobonhlobo. Inyanga kaMandulo inyanga lapho khona uZulu angcwatshwa ephila. Asikwazi-ke ukwenza imikhosi sibungaze lokho Zulu. Ukusoconga kweLembe kwashabalalisa ithemba kwaletha ungabazane ngekusasa lesizwe sakwaZulu. Uma sikhuluma ngeLembe kufanele sicabange sijule ngamangwevu, ubuhlakani, ubuqhawe namandla elaliphiwe wona ngumveli kuqala elawakhombisa lapho libumba uZulu. Namuhla uZulu uyisizwe esikhulu nesihlonishwa umhlaba wonke ngenxa yomnikelo weLembe. Imicabango ngeLembe kufanele isigqugquzele, isivuselele, ibuyise ithemba, ukuzazi, ukuzithanda nokuzihlonipha. Kufanele futhi ivuse uthando olujulileyo lokuthanda nokufela izwe lethu nesithunzi sabantu bonke ikakhulukazi abansundu emhlabeni wonke. Kukhona umzabalazo omusha okufanele singene kuwo sonke njengabantu abansundu emhlabeni ikakhulukazi thina njengoZulu. Uma kungenjalo siyoba umlando nemisebenzi yeLembe siyobe siyenze imfeketho. Lokhu kuyaphuthuma ikakhulukazi kulesi sikhathi sokuntengantenga nokucekelwa phansi kwabantu abansundu ngosopolitiki. Izehlo nezinqumo zosopolitiki zakamumva ziwubuyisela emumva umzabalazo wenkululeko yomuntu onsundu ngokwezomnotho kanye nenhlalakahle yethu, futhi kusidicilela phansi nesithunzi sethu. Kusidicilele phansi nesithunzi sethu kwasenza ihlaya ikakhulukazi kwabamhlophe. Kusikhathaza kakhulu ukubona ubukhosi kungathi bufuna ukuncetheza kosopolitiki nongciwankulu engabe bunikeza uholo lomzabalazo omusha, ngoba empeleni ubukhosi obufanele bube yithemba labantu lokugcina, futhi kufanele bube sekhaleni lomzabalazo osiholela enkululekweni yokugcina. Kufanele ubukhosi bufunde emakhosini afana nesilo saSondini
iJindi kanye nesilo sasoSuthu uMamonga namanye amakhosi ezwenikazi lase-Afrika afela emzabalazweni wokuvikela umuntu onsundu. Umntwana wakwaPhindangene ekhuluma kwaDukuza emkhosini weLembe ngonyaka ka-1996 wathi maZulu asikafiki enkululekweni yokugcina. Sekuphele iminyaka cishe ibe ngaphezulu kwama-30 umntwana ethula inkulumo yakhe. Engathi amazwi akhe imasi wabona ubuqiniso bawo. Sekusobala manje ukuthi ngempela yonke leminyaka sibambe amaqhubu entenetshe. Ngisho ingane ekhasayo isibonile ukuthi osopolitiki bethu abasekho emzabalazweni wokusebenzela abantu. Ngakho ke lokhu engikushoyo kubiza ukuba yilowo nalowo phakathi kwethu asukume abhukule. Sonke senze konke esingakwenza ukuzikhulula nokuqabula amaketangu obugqila esilokhu siwahudule njalo. Kulesi sikhathi izinhlaka nezakhiwo zobukhosi nobuholi bendabuko kufanele buvuke bume ngezinyawo buzivikele empini ephakwa umshosha phansi ukudicilela isithunzi somuntu onsundu kanye nobukhosi ikakhulukazi lobu bakithi kwaZulu. Umzabalazo weLembe namakhosi onke ohlanga kwakungewona umzabalazo wokuzicebisa nokufuna ukuzakhela udumo. iLembe lalikuqonda ukuthi likhonjwe umunwe womlando ukuba libumbe lesi sizwe. Njengoba kulonyaka kuphela iminyaka eyi100 neminyaka yesikhombisa kwakhothama iLembe, kufanele sizikhumbuze ukuthi konje ngabe iliphi ifa elasishiya nalo iLembe nokuthi ikuphi esingakwenza ukuze silandele ezinyathelweni zeLembe. Ikuphi okufanele sikwenze ukuqinisa indlela eya phambili njengesizwe esinsundu. Kuningi okungashiwo ngempilo yeLembe njengophawu esingafunda okuningi kulo. Kodwa ayikho inkulumo eyodwa engakwazi ukulanda ngokupheleleyo futhi yenze ubulungiswa ngempilo yesilo uNodumehlezi. Ngakho ke ngizothi qaphu izinto ezimbalwa engibona ukuba kufanele singazilibali nanini njengoZulu ezaba yimigomo nezinkolelo ezazilawula zibusa imicabango nempilo yeLembe. Okokuqala, uthando lwezwe lakhe. Kukho konke elakwenzayo iLembe lalilawulwa uthando olungachazekiyo lwezwe lakhe nomuntu onsundu. iLembe nesizukulwane elaphila phakathi kwaso lalingenza noma yini ukuvikela izwe, umnotho wezwe kanye nenhlalakahle yabantu bakayise. Ngibona ukuthi kuyinselelo enkulu esibhekene nayo njengesizukulwane sanamuhla ukuba sifunde kwabasandulelayo. Sifunde ukuzithanda, sithande nezwe lakithi, singanikeli ngezwe ezigebengwini kondlebe zikhanya ilanga nakubantu abashiya amazwe abo bafohle imingcele bedelela futhi bebukela phansi imithetho yezwe lakithi nathi uqobo ngokungekho emthethweni ezweni lakithi. Okwesibili,
Kufanele impilo yeLembe isinike isibindi sokubhekana nenselelo yokuvikela umhlaba kanye nokubuyisa umhlaba wokhokho ongakabuyi kuze kube manje. Osekucaca ukuthi ipolitiki angeke iwubuyise. Umbuzo ke uthi njengoba lokho sekusobala ngabe sizonikezela noma sizosukuma siholwa amakhosi phansi sililwele izwe lethu ngoba siyobe sehlulekile uma singazange sizibuyisele emasisweni ngalesi sizukulwane sethu. Okwesithathu ubunye. Okunye okuphawulekayo ngempilo yeLembe ukuba lalikholelwa ebunyeni nasobumbanweni lwabantu abansundu. Lokhu kucace bha uma sibona imikhankaso yalo yokubumba uZulu lapho elaliqoqa khona izizwe ezehlukene lizihlanganisa ukuba zibe isizwe esisodwa esibumbene nesinamandla futhi esasizokwazi ukubhekana nezinselelo ezasevele zibonakele njengoba abamhlophe base bevele befikile ezingxenyeni ezithize zezwe. iLembe lalikuqonda kahle ukuthi njengabantu abansundu siyonqoba kuphela uma siyimbumba simunye. Kuze kube namuhla ubunye bukaZulu yibona obuwumqhele wethu nokwenza ukuba uZulu ehluke kwezinye izizwe. uZulu uyakwazi ukuphumela obala abe yiqeqebana. Lokhu yikho okwenza ukuthi abanye baxhaphazele izisu osekuze kwasidalela isigcwagcwa kwabanye. KwaZulu uma sesithe hlangana Zulu kuphuma nesinedolo naso singafuni ukusala ngaphandle nxa uZulu esehlangene. Kufanele sibusebenzise lobubunye noma lobubunye ukukhuluma ngazwi linye ukubhekana nezingqinamba ezimbethe izwe. Ngibala ukuqonelwa kwabantu bakithi kwezomnotho nokwephucwa isinkwa ikakhulukazi emalokishini nasezindaweni ezisemakhaya ngabantu bokufika abangenazo nezimvume zokuba kuleli kumbe okubagunyazayo ukuba bangavula amabhizinisi kuleli izwe. Lokhu ngikusho ngokungahlonizi alikho izwe elingenawo umthetho. Ngakho ke asikwazi ukuvumela izigilamkhuba ukuba zisephuce lokhu okuncane esinakho. Zibulale intsha yakithi ngezidakamizwa nokushushumbiswa kwabantu, ukuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane. Kodwa nxa uZulu engakhuluma ngazwi linye, angakhuluma kube kanye, izigilamkhuba nezephulamthetho ziqonde okuthi lomkhonto ukuthi labo abangenazo izimvume zokuba kulelizwe babone indlela abeza ngayo, ikakhulukazi lapha kwelikaMthaniya. Inselelo enkulu esibhekene nayo njengama-Afrika jikelele ukwehlukana phakathi nokuvumela abacindezeli basehlukanise ukuze bakwazi ukungena phakathi kwethu bazenzele umathanda. Ekugcineni iAfrika kufanele ibumbane futhi nginenkolelo yokuba kusemahlombe esizukulwane sethu ukuba lokhu kwenzeke. iAfrika njengezwekazi iqale ikhulume ngazwi linye ezintweni ezithinta abantu base-Afrika. Kodwa lokho kufanele kwenzeke ngendlela ehlelekile nehlonipha imithetho yalelo nalelo zwe lase-Afrika. Hayi njengoba kuthi nxa sikhuza imikhuba eyenziwa abukufika kulelizwe bese sithelwa ngodaka lwezinofobia, kodwa iqiniso laziwa kahle. Okwesine, iLembe lalikholelwa kukho ukuzigqaja nokuzazi. iLembe lahlanganisa izizwe eziningi lazenza isizwe esisodwa esinobuzwe obubodwa.
kanye nesikompilo elilodwa futhi elehlukile kwezinye izizwe. Lokhu sikubona ngisho emvunulweni yethu. Siyazi ukuthi abanye ngokungaqondi bakubiza ngedimoni lobuhlanga. Lokhu kungaqondi okuyingozi, kodwa futhi kuhamba nomona lapha bebona ukuziqhenya nokuzigqaja ngobuthina ngokungahlonisi. Ngakho ke kuyifa elikhulu esalishiyelwa isilo ilembe okufanele sakhele kulo ukuze ukuqhakambisa ukuthuthukiswa nokugcina amasiko ethu njengesizwe kungapheli nezwe lingafi ngathi. Kufanele futhi ukuziqhenya kwethu ngobuthina sikusebenzise ukufundisa nokwedlulisa ulwazi olumqoka ngesizwe sethu ezizukulwaneni ezizayo. Ningabanaki laba bathi lokhu sikwenza ngoba sinedimoni lobuhlanga. Empeleni abasho njalo yibo kanye ababuswa yilelo dimoni futhi abaphethwe yidimoni lokuzenyanya bona uqobo lwabo. Empeleni leyo imfundiso yamakoloni eyayihlose ukuba singabungazani ngokwehlukana kobuhlanga namasiko ethu, kodwa lokho kusetshenziswe njengesikhali sokutshala ukwehlukana nokuzondana. Zulomuhle, okunye engifisa abantu bakwaZulu bangadideki kukho ukutshelwa umlando ongekho wokuthi kunabathile abafike nesiko noma namasiko athile lapha kwaZulu. Ayikho leyo nto, kuphela belekelela uma ngabe umdlokombane evuselela amasiko ayesevalwe ngabamhlophe ngoba babengayithandi imigidi eyayihlanganisa isizwe. Kulabo abelekelela ngingabala nenkosazana kaBushopkhali umntwana uNonhlahla owayeganele eMandebeleni ongasafakwa kulowo mlando wokuvuselelwa kwalawo masiko okuyinto ebuhlungu leyo. Okwesihlanu, isibindi nobuqhawe. Isibindi selembe siyaziwa emhlabeni wonke jikelele. Ubuchule nobuqhawe balo ngokunjalo ukubumba kwalo uZulu kwaba yingqophamlando nenqaba esamile kuze kube manje. Kodwa kwathatha isibindi esesabekayo nokuzinikela okungachazekiyo. Izinyathelo zalo zazisekelwe ebuchuleni obungechazwe. Kuze kube namuhla abacwaningi nongqondonkulu bezempi emhlabeni wonke jikelele basamangala uma bebuyekeza amaqhinga ubuchule nobuqhawe nolwazi lokuhlela nokuphaka impi kwesilo ushaka. Ngakho kwizinselelo esibhekene nazo njengoZulu nabantu abansundu emhlabeni, ubuphofu, indlala, ukungabi namhlaba nokunye, zidinga ukuba siqunge isibindi, sizidele, siyibambe ngezimpondo. Uma kungenjalo siyobe lokhu sithwele izikhwama zabanye abafana. Kufanele sibe nesibindi sokuzikhulula thina emaketangeni esaboshwa ngawo ngabamhlophe nosopolitiki banamuhla asebephenduke abacindezeli nabantu osekuyibo abasetshenziswa amadlagusha ukucindezela umuntu onsundu. Ngakho ke umlando ubeke ijoka emahlombe ethu njengezindlalifa zelembe esizukulwaneni sethu ukuba siqhube umsebenzi ilembe elawenza namakhosi athatha emva kwalo. Njengesizukulwane kufanele phakathi kokunye silungise ukuhlanekezelwa komlando okwenziwa ngamabomu ukuze kuphele ukuzazi ezizukulwaneni ezizayo.
Esikhathini esilukhuni sokuncetheza ukufuna ukuzicebisa nodumo, ngifisa ukuba ikakhulukazi amakhosi nabaholi bomdabu jikelele bame bangagodloki emigomweni weqiniso. Akusona isikhathi sokuncetheza nokuhleka ubala lesi. Impi iphakiwe nkalo zonke, amankengane awalele. Isizwe sikaZulu nomhlaba kaZulu kuzulelwa ngamanqe. Angiphethe ngokuthi njengesizukulwane seLembe namakhosi onke asalala othulini lomhlaba nabanumzane amafelabukhosi, kufanele semukele inselelo esiyinikwa umlando yokuba siqale umkhankaso omusha wokuba zibuye emasisweni, sibuye isithunzi somuntu onsundu ngokupheleleyo emikhakheni yonke yempilo, futhi silwele ubulungiswa obufanele nobungacishe bukwazi ukusesula izinyembezi ngenhlupheko esayembathiswa ngamakoloni kulelizwe. Kufanele sibe izishabasheki zokuvuselelwa kwezimilo, amasiko, inhlonipho, uthando nobuntu nje. Singavumi ukuba sitshelwe ngabantu ukuthi singobani nokuthi siqoshelwe umlando izitha zikaZulu noma izitha zethu kulelizwekazi lase-Afrika. Lesi isikhathi sokuba uZulu akhe izisekelo eziqinile zokuba ifa esilishiyelwe ngabasenduleleyo silivikele, sakhele phezu kwalo. Ukwakha uZulu wakusasa okuyothi izizukulwane ezizayo zisincome futhi zisikhumbule ngayo. Nina bakaMdlokombane, nina bakaNgalondeka Gabela, ngithi anginikhalele Zulu omuhle, sizwe sikaNodumehlezi, ngeminye yemithetho esiyibone iphakanyiswa ngabaholi bethu esibathandayo nabasimele ekuphathweni kwezwe, nesithembele kubo ekutheni basivikele, bavikele amasiko ethu nobungcwele bethu njengesizwe esinsundu. Ngokucabanga kwami, kufanele sibasole abaholi bethu kwezinye izinqumo abasithathela zona bengaxhumananga nathi emazingeni ahlukene. Kunendaba Zulu omuhle esematheni kulezi insuku ethinta indaba yezibongo. Iyasithinta kakhulu thina abantu abangoni okungamanguni. Iyona ephethe ubungcwele bethu, ukuzaleka komuntu. Ihamba ize iyothinta umsamo owukuphila kithi noyisisekelo senkolo yethu. Ize iyosixhumanisa nomveliqali namadlozi nezinyandezulu nonomkhubulwane nayo yonke imimoya ephethe ubungcwele obusixhumanisa nongabonwayo thina sizwe esinsundu. Angilwi nabaphasisela umthetho, kodwa ngifisa ukuxwayisa ngezinto ezimbi ezingasehlela njengesizwe esinsundu nezingaseqhatha nemvelo. Indaba yesibongo ijule kakhulu. Ngikhuluma nje baningi abanezinkinga ngenxa yokungazazi ukuthi bangobani, nemisamo edunguzelayo ngenxa yezibongo ezingaqondile. Siyacela izikhulu zethu zikubhekisise lokhu ngoba kuzosibulala siyisizwe. uMdlokombane kunamazwi awashoyo ukuthi uma ungumuntu uzelwe kufanele wazi ukuthi ngelinye ilanga uzofa. Manje ke uma uhamba emhlabeni uyakwabakini usuzibize ngento ongeyona uzoshonaphi.
kuningi singakukhuluma ngendaba yokushintshwa kwezibongo ngoba okunye okuzokwenzeka sizogcina sesilalana sodwa singabegazi elilodwa okuzogcina kuzaleka izingane ezinemiqondo edungekileyo. Kusibhekisa kuphi isizwe lokho? Siyacela ukuthi lokhu sikubuke ukuthi akusihlwithi yini ubuthina. Ngizocela ukuveza okunye sizwe sikaZulu. Ngikade ngikhulume ngendaba yokuhlanekezelwa komlando wethu. Engeke ngingakhulumi ngakho ngoba ngiyisizukulwane salo iLembe futhi ngumzukulwana waliLembe. Ngezinto esizibona zenziwa ngabathile abangazi umlando wethu ngalesi sikhathi bedlala umlando ongekho ngeLembe. Ngeke ngingakhulumi ngalokhu ngoba kuyasithunaza isizwe sakwaZulu. Ngeke ngingakuvezi kubantu bakwaZulu ngoba kuyisithuko kubo, kuyisithuko kithi siyindlunkulu. Futhi ngineqiniso lokuthi uMdlokombane ubengeke azayivumele lento ngoba kwakhona lokho kwakwenziwe ekuqaleni kwakunezinto ezayingakhulumi ngeLembe eselenziwa uMdlwembe namuhla. Ngikubalulile enkulumeni yami ukuthi iLembe lalikhonjwe umunwe wasemfihlakalweni. iLembe lali umprofeti. Akungathi abantu ngoba nakho bafuna ukwenza imali bazodukisa izingane ezisakhulayo ukuba zingazazi ukuthi zingobani. Lokho ngikukhuluma ngokungesabi. Kubhlungu ukuthi kukhona abakuvumelile abasendlunkulu esingazi noma khona bese benikezwe khona. Kodwa nje ngithi angikuveze nina besilo ngoba kunomsebenzi omkhulu osasimele thina njengesizwe sakwaZulu ukulungisa isiqalekiso esashiwa iLembe phezu kwesizwe sakwaZulu. Ngiyathokoza nina besilo.